Sanibonani nonke babukeli emakhaya. Namuhla sizoxoxa ngeturmeric, okuyisithako esibhalwe phansi emakhishini ethu. Wonke umuntu unaso ekhishini ngenxa yokunambithisa ukudla, kodwa sinezinto eziningi ezinhle ezimpilweni zethu. Iturmeric noma uturmeric iyaziwa kakhulu ngezinzuzo zayo ezimbalwa ezinhle ezihambisana nezempilo, okuyizinto eziphathelene ikakhulukazi ngezinto, isikhumba, izinwele, amathambo, amazinyo kanye namehlo. Ake sihlole ukuthi iturmeric ingaba nomthelela omuhle kanjani ezimpilweni zethu, bese sikhuluma ngezindlela ezahlukene zokuyisebenzisa ukuze uthole imiphumela engcono. Izinzuzo zokudla iturmeric. Ngizokunikeza izinzuzo eziyisishiyagalombili zokusebenzisa iturmeric. Okokuqala, incophisa ukuvuvukala emzimbeni. Iturmeric inefomu ye-curcumin elithuthukisa izimo zokuvuvukala emzimbeni ngokuvula imithambo yegazi ukuze igazi ligeleze kalula emzimbeni wonke nokwenza kube lula ukuvikeleka ezifweni ezifana no-arthritis. Vamisa ukuyiphuza njengetiye. Ofaka amanzi abilayo enkomishini, ufake uhafu wesipuni uliyeke lidonse umzuzwana uphuze. Ungaxuba noju uma uthanda ukuze kunambithiseke. Okwesibili, ukwandisa impilo yesikhumba. Umkhiqizo we-turmeric uyasiza ekuthuthukiseni impilo yesikhumba. Uma unamabala amnyama noma uqubukelwa izinduna, iturmeric inciphisa ukuvuleka wawo lawo mabala ngenxa ye-curcumin etholaka kwi-turmeric ekwazi ukulwisana namagciwane adala izinduna futhi yenze isikhumba sifane sibe bushelelezi. ENdiya iturmeric igcothwa ebusweni ngengosiko uma kuzoshadwa ngenxa yodumo lwayo lokwenza isikhumba sibe bushelelezi. Hlanganisa yogurt noma amasi, uju, kanye neturmeric ulinde imizuzwana bese uyabugeza ubuso. Okwesithathu, ukwandisa ukusebenza kohlelo lokugaya ukudla digestive system. Iturmeric iyakwazi ukuvula imisipha yegazi ukuze igazi ligeleze kahle emzimbeni, lokhu kuholela ekutheni ngisho izinso zakho zisebenze ngendlela. Izingxube ezitholakala kwi-turmeric ziyakwazi ukususa ukugcola okusegazini, isize ekunciphiseni izinkinga eziphathelene nesisu. Ungakhohlwa ukucindezela usubscribe, ulike, uphawule ukuze sizwe umbono wakho. Ingabe uyayisebenzisa iturmeric? Wathola liphi usizo? Asizwe ukuphawula kwakho. Asiqhubeke. Okwesine, i-antioxidant. Iturmeric inezithako zokulwa nama-free radical, okuwukungcola okutholakala emoyeni, lokungcola siyakuhogela kuhlale ezinsweni nasemaphasheni. Iturmeric iyakwazi ukususa lokhu kungcola egazini nasemzimbeni iphinde ikhuphule amasosha omzimba ukuze akwazi ukulwa nezifo. Okwesihlanu, ukukhuthaza ukuvama kokuphila. Uma ujwayela ukuphuza iturmeric, umzimba wakho uzovikeleka ezifweni ngenxa yezithako enazo ezikwazi ukuhlanza igazi. Uma igazi lakho lihlanzekile, umzimba wakho uyakwazi ukulwa nezifo kalula. Isiza emzimbeni ukuba uphile kahle unciphise izingozi zokuhlaselwa izifo. Okwesithupha, ukwandisa umsebenzi wobuchopho. Iturmeric iyathuthukisa umsebenzi wobuchopho, ithuthukisa umqondo nezikhumbuzo. Ochwepheshe bezesayensi bathole ukuthi i-curcumin atholakala kwi-turmeric ngathi inamandla okuvula imisipha yegazi, nengqondo nayo iyawuthola umvuzo ikakhulukazi kubantu abakhulile ngeminyaka 4 dementia be-Alzheimer's. Okwesikhombisa, ukunciphisa ubulili besisu. I-turmeric iyakwazi ukunciphisa ubulili nesisu ngenxa yezithako enazo ezisiza ngohlelo lokugaya ukudla. Uma ukudla kugayeke kahle esiswini, kuyakwazi ukuthi kuphume kalula ukuze ugweme ukusongelana. Uma usongelene ubulili nesisu buyanda. Ngakho-ke, faka iturmeric ezinhlelweni zakho zokudla. Okwesishiyagalombili, ukwenza amazinyo abe mhlophe ahlanzeke. Iturmeric inezithako ezikwazi ukulwisana namagciwane asemlomeni yenze namazinyo abe mhlophe qhwa. Yihlanganise ne-toothpaste bese uxubhe ngayo ukuze amazinyo abe mhlophe. Sesiphetha. I-turmeric inendima enkulu ekudleni kwethu futhi inezinjongo eziningi ezithinta impilo yethu.
Khumbula ukufaka i-turmeric ibe ingxenye lempilo yakho ukuze ukwazi ukuthola izinzuzo zayo eziningi. Ngiyabonga ngokubukela uhlelo lwanamuhla. Subscribe, ulike, uphawule ukuze uthole eminye imiqophiswano efana nalena ekunika ulwazi olubalulekile. Salani kahle.